Hayi, ngiyakutshela wena, qhawe, vele nalaphayana ukuze sifike, safika siqhamuka sibabili, isibhamu sasiphethwe yimina. Kufanele ukuthi ngidubule lo muntu. Uma ngifika sengisikhombela, sengimbuka kanje, ubani manje ongithestayo manje? Ayi, ile ma-group wasekasi, yazi intwana le group yasekasi, yabona le group yasomntwana, ngizoyiyeka serious. Bathini? And uzobona nento ayikhulumayo akusinto emayelana ne-development, ayi. For mina uthando luyingozi, because that's another thing, like, I'm scared of. Awuzi, awuzi. Esikhathini esiningi ngiyabaleka mina kwesikhathini esiningi. Kufana noma sengibona ukuthi ayi, le ntombi ngathi ngithanda kakhulu manje. Ikasi. Angifuni uqamba Ngena amanga, phela ngiyabaleka development. because ngiyasaba to be in that, yabona, ngoba ngiyasaba ukuthanda, ngisaba leyo ngithanda ngithanda ngakhona. It was not a joke, that thing, because I remember, because that's another thing, like, I'm scared of. Esikhathini esiningi ngiyabaleka mina kwesikhathini esiningi. Kufana noma sengibona ukuthi ayi, le ntombi ngathi ngithanda kakhulu manje. Angifuni uqamba amanga, ngiyabaleka because ngiyasaba to be in that, yabona, ngoba ngiyasaba ukuthanda, ngisaba leyo ngithanda ngithanda ngakhona. It was not a joke, that thing. Eh, mayilile nkokheli. Sanibonani, sanibonani mphakathi. Nkokheli, ngicela ungaze uqhamuka sewusitshela ngokuthi uthando ilingozi, uthando lunjani. Le group lena akusiyi group yobuthando le. Uma ngabe ufuna i-group yothando, ngicela uyovula i-group yakho yothando esayidini. Le group le i-group yomphakathi, la kufuneka sikhulume khona ngey'dingo zomphakathi, sikhulume ngomathandana. La akekho ongalazi ithando ukuthi liyingozi and akekho futhi olaziyo ukuthi akusiyingozi. Ngithola awusitshela into nje vele siyaziyo. Angazi qeda ukuyizwa lento oyitshela le. Ngicela niyovula igroup eni le lana, sidila ngamakhansela lana. Ile group yokushaya ikhansela, ukushaya ama-leader, ukushintsha ama-leader, ukufaka amanye ama-leader azosiphatha emkome kulokhu njani uSANCO nayo yonke into isiphathayo. Ayikusiyo igroup emathando le. Yazi into aziyaphapha lezi zenza ngomothi vegetarian speaker nabhedayo la. Igroup yomphakathi la, kusiyi group yama, yazi le ntwana lezi zase-6 lezi.